ngiyakhala ngokuthi abaculi bakwamanye ama-genre bafeaturisha kumaskandi. I-wrong ngani la? Yini i-wrong ngani? U-cross over ku-wrong ngani? Ngokuthi wena wakwakuzama wehluleka. Yini wrong? Yini wrong? Because now what featurisha ubhadala. Yabo. Kwawukuthi kuphela-ke into yabo mhlawumbe ayizange be-interested. Because i-mistake enkulu ekufeaturisheni kwakhe ubhadlana. Ubhadlana ufuna ukuculisa umaskandi. Ubhadlana lona umculo umaskandi. Ungafika ushela isilenda mawuthi uthi hayi mina kahle kahle i-type yami idude. Ushela isilenda wena. Wayefanele njalo kumele ayifutheke manje. Lento kunezinto nje ongeke uzi-understand. Lento uyizamile yena kwakuthi ayiphumeleli. So nabanye sekufanele besafareke just because yena akakwa lento wayethu uyayizama yenzeke la ayenzekanga. Yabo. Maye futhi kunabantu nje angazi noma ubulima noma yini angi-understand. Angi-understand umoya. Angi-understand nje bafowethu angi-understand. Nangalento yokuthi ubiziwe ku-interview unomsebenzi wakho. Uzokwenza lento ongafuni ukuthi yenziwe kuwe. Uzodiscussa ngemisebenzi yabanye abantu wena ufuna ukuthi wakho